ababili abafe beKristu nabakade bephethe imicrophone bemphilo uKristu. Mangithi microphone shit bebesebenza besaphila besemzimbeni bemphilo uKristu bazohlangana ndawonye nabafe kuKristu sibone ndawonye inkosi. What a wonderful time where we shall see our King. Nabo bonke abangcwele abafe beKristu. Yeah, so that was one of the good moments. Lithi iBhayibheli lokho kuyokwenzeka twinkling of an eye. You don't want to believe it, but please ngikuqe ngamadolo phambi kwakho, believe it. Yeah, because the realm ezobe operator kuyona ayifani nale. Speed sangale asifani nasangala. Makuthiwa nje la phazima kweso. Yeah, so bese sikwenye realm same times and uJesu simbona face to face. And ke simukelwe inkosi, and there are so many events sawafundisa la ongekho nesidingo ukuthiwa nje aya contradictor namanje obi scripture si straight ngawo. So nifundisane ngama events okubuya kwenkosi uJesu nazi ukuthi alandelana njani. But the reality ukuqala nje ile ngisho mayela manje ukuthi nje siyohlangana nenkosi emva kalokho ke sibe nenkosi phakade. But there are so many other events that are going to continue because it shows the iBhayibheli ngaleso sikhathi ibandla lihlwitha kuzobe qala u7 years we tribulation emhlabeni. Ungamlaleli lo othi tribulation izokufica wena la sorry cisha kusense igama eli strong akasho lona iqiniso mali bonke igama lenkosi. Pulpit liyahlonishwa nikhona bathandekayo, so usho ungekhona thina inhlupheko ngeke zisifice ngoba lithi iBhayibheli encwadini abasathosaleneka uNkulunkulu akasabelanga ulaka, akasimiselanga, lisho ngesizulu kanjalo. uNkulunkulu akasimiselanga ulaka kodwa usimisela ukube sizuze ukusindiswa ngenkosi yethu uJesu. Asibona abazalwane abazofica i-great tribulations. Thina singaficwa i-persecution but hayi great tribulation, because i-persecution ingalesikhathi ibandla ngenxa kaKristu lihlushwa ngenxa ukuthi limele uKristu. I-great tribulation into ezuthiwe engafani, kuzobe kuwulaka lukaNkulunkulu lempindiselo kubantu abangamlalelanga uNkulunkulu. So lezi zinto ezuthiwe ayifani. Inhlupheko zebandla kusuke kuyisitha linyakazisa ibandla ngenxa kaKristu, kodwa i-great tribulation kuzobe kuwulaka likaNkulunkulu lempindiselo kubantu abangamlalelanga uNkulunkulu. Somebody say amen. That's why iBhayibheli lithi ulaka likaNkulunkulu lambuliwe kubantwana bongalaleli hayi kubazalwane. So mina angikho nesemathimini nje iscripture sithi ibandla lokufica i-great tribulation. There are so many doctrine that will confuse you because mangiphuma kwi subject yamandla kaMoya Ngcwele ngizongena kwi-eschatology so that I will teach you so that you may know. Uzongufundise nge-New Jerusalem uzuyibona usophakathi, because enye ama mistakes amakhulu sikhonza nabantu abangazi baya kuphi. Mungayazi i-destination yakho ngeke uzofisa nokuya khona oba nawe vela wazi uyapi uyahamba nje. So we are going to teach you that, church, so that ibandla may have ilokho zanawo. Namhlanje kumanje isha ngacabanga ukuthi ngimi kanjeni khona abantu bathandekayo. So the Lord is good. I greet you sibingelele umama Apostle Mbuyazi, and we praise God for her life. Sibingelele leadership yalapha ekhaya, bafundisi bonke ndodakazi, thank you so much. Fundisi uFinca, thank you so much. And all the pastors kungenza ukuthi bakhona la. Siyabingelela our mothers and fathers, sisters, brothers. Molweni Tumelanga sanibonani ngegama lenkosi. Sibingelelo sifaka uJesu ogada mawuvuma sanibonani egama lenkosi uJesu. Sanibonani egama elingaphezulu kwa wonke amanye amagama. Malibonga liduyise igama lenkosi. Amen. Sizoqhubekana nesubject yethu. Manini bathandekani niyafunda kodwa kulezi zinto uNkulunkulu ayikhuluma la. Yeah, so sikhuluma ngokubaluleka bathandekayo kwezinto ezibalekile ngamandla kaMoya Ngcwele. I-generation yethu uNkulunkulu ufuna ukuyibona ehamba emandleni, and it's so
very much important ukuthi lezi zinto umoya ngcwele ayikhulumayo ibandla libambe lingazibambili kude lizibambele eduze ngoba inkosi kukhona into efuna ukuyenza ngebandla. Malibonge igama lika Jesu. Sizobukanizwa lenkosi bathandakayo. Ngicela sifunde incwadi yokuqala baseKorinte. First Corinthians chapter 2 verses number 4. Niyalithanda izwi lenkosi kodwa? And my speech awufunda ngesizulu wena sisi noma kubhalwa ngesingisi lapha. Nokushumayela kwami akubanga ngamazwi okuhlakanipha aholayo kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla. This is Apostle Paul ukhuluma nebandla laseKorinte ebatshela indlela approach ngayo na introduce ngayo ivangeli kubona. You know ukuthi uPaul bekade kungenye yama theologians nema philosopher. Paul was befundile bekungana enye yama intellectuals. Paul don't take chances. Paulos obehlakaniphile efundile and uzobona uma ufunda incwadi yezenzo uyizuma close ukuthi uPaulos wayekade ene potential ene ability noma capable ukukhuluma ngisho ama languages amaningi ahlukahlukene. So Paul bengakhuluma ilanguage eyi1, that's why ubekafike kwenye indawo aba address ngolimi lwakhona bathuke. So uPaul bekumuntu obeyifundile and bekungesi uPaul ubengamanye ababa bezazi imithetho wagogoda wakufundela lokho. I do remember uthi uprofessor wakhe kwakuGamaliel. So Gamaliel kwangomunye wabo professor bomthetho wezenkolo nomthetho webaFarisi obehlonishwa by that time. Ma students kaGamaliel abantu bebevele bahlehle bathe no I know uyinqwayinqwayi. So wafunda kuphansi kaGamaliel and Paulos ube mhlakaniphile so nomthetho wazi, hence wayengababophi amakholwa ngoba wayinamandla energy escora indoda eyinesibindi. No, wayisebenzisa iauthority neinformation. Wayazi ukuthi nkathi bese abazalwane beshumayela uKristu yena wayidefender idoctrine nomthetho wamaFarisi, and by that time wayebabopha ngenxa ethi baphambana nesifundiso esiphilayo, so bayadukisa. So wayengakusho nje obengaba kuphela bazonda abazalwane, wayekwazi ukuba hlonza abontu no manikhuluma kanje iscripture noma imfundiso yethu niyilahla la manithi niphambana nokuthi. So wayiba challenger ngolwazi. So uPaul ubekuloso state ke yethu ubeya kubantu abanamandla. Paul wayengayena isiwengu leyanto waye authorizewe ukuthi ahamba ababopha abazalwane mabefike bahlangana kanje angena uPaul malithi uPaul wayebabopha abazalwane. I want to tell you kwangekhona uhamba uPaulos kanje afika ngentoza la, no, wayikhishelwa ngisho isupport inkhona abazalwane bami khishela isupport abantu abazophuma nayo. Yena wayihamba nencwadi akhishela isupport futhi wayiphuma ne-warrant of arrest ebheke ngasebandleni. So kungena amasosha bambe nonke, kodwa uPaul eyilida loyo nto ukuthi no, laba sengibahlonzile baphambana nesifundisa bathi uthini la, uthini ngaleli bandla naleli bandla same thing ngiyalibona li out, uthini ngalaba hayi nalaba sengibabonile phaka ekuthathela elwazini owayekade evele egood kulo. So uPaulos ke bekulo hlobo olunjalo lomuntu oyisifundiswa. Now sesiyasazi istory sakhe, angifuni ukukhuluma ngoPaul but siyazi ukuthi
uthe eya kwelinye ibandla laseDamascus ephusha yona imission. Okay, before that one we understand that bathandeka ukuthi mhla kubanjwa uStephen. Stephen was one of the powerful a follower, a disciple of Christ. So mhla kubanjwa uStephen eshawa ngamatshe after a powerful sermon. Lithi iBhayibheli uStephen leyantshumayelo wayishumayela lithi waze ubuso bakhe bashintsha phambi kwabo baba njengobengilosi ngqo, filled by the Holy Spirit. Hayi kodwa bazalwane nike concern. Yeah, lithi ubuso buka Stephen bashintsha baba njengengilosi. So washumayela izwi labahlaba enhlizweni lithi instead of baphenduke laba bantu bamdlela imhlathi kuthiwa mhla sebem-attack mhlamvu babekiza izandla zabo endlebeni ngoba babengeke bembambe besezwe ukuthi uthini, ngoba into wayikhipha kwakuyibhomu lodwa wangeyona intshumayelo yesonto yanike enkonzweni. Akekho engakwazi ukusondela mbambe wayile ekhuluma ngoba into wayikhuluma wayikhipha amandla kuphela. Kuthiwa mase bembamba bamdlela amazinyo base bebeka izandla zabo endlebeni bascreama benzela ukuvala lento ayikhulumayo, bamemeza bonke bathi bagijima baya kuya bambamba ngoba ubebengeke bembambe while besamuzwa ukuthi uthini. Inamandla lento ngisho ukuthi inamandla lento. Ngicela umakhelwane inamandla kakhulu lento. Ukuthi anikho la isonto nikhona kozweni bathumele ikhonze ezinye ngizama confirm lento engisho. Bathumele ikhonze kube uJesu wayeseJerusalem by that time. Bathumele ikhonze kube ihambe ziyombamba ngoba uqala uJesu abafundi abafowabo bathi asinyuke siye eJerusalem kunomkhosi hambe emkhosini. Lithi abafowabo nabo babelimele ngoba babesebenza kanye nama enemies. Wathi uJesu hayi nesikhathi seni sesi right mina sama sikafiki hambani ngizonifica sure ba record ukuthi akayi. Lithi iBhayibheli kodwa kuthe sebehambile bonke uJesu wakhuphuka waya emkhosini. Uma eya emkhosini waya isinyelela kungekho umuntu obonayo, kodwa uma esefikile emkhosini ilesikhathi uJesu ephakama ethi uma kukhona owomile akeze ke imazophuza. Wawuphusha umkhosi waphusha umkhosi waphusha umkhosi waphusha umkhosi. Uthe usuqhubeka umkhosi uJesu wathatha ipodium phambi kwabo bonke wayisememezwa ngeze elikhulu. Wathi uma ekhona owomileyo akeze ke imazophuza. Lithi iBhayibheli abafowabo bathi hayibo akuyena nabanye abantu bathi akuyena lo abamfunayo. Pho why bengayi kombamba? Because Jesus ubethatha ipodium ekhuluma. Baka bakuzamile lokho. Lithi iBhayibheli abapriesti abakhulu kanye nabafarisi bathumela ikhonzi. Leli gama lezikhonzi libhalwe lapha ngalifanisa manje nokuthi bathumela amaphoyisa astrong baya ubabamba. Kwathiwa amadoda hey la indoda ikhona ifikile emkhosini hambani niyombamba uJesu ayanike inkonzelo yes. Hambani uJesu niyombamba. Kwasho ukuthi imistake abayenzayo bamfica uJesu umile uyakhuluma uyashumayela. Iphutha abalenza laba bazalwane kwakufanele benze le nto abayenza kuStefan. Bekufanele uma bengena bavala indlebe ukuze bangamuzwa uthini. Imistake abayenzayo bangena base beba neminute lokuthi bamlalele uJesu uthini. Kwasho ukuthi uJesu akashumayela intshumayelo yasesontweni ukhafula amandla. Lithi iBhayibheli uJesu wafundisa abantu abathunywe bazombopha balalela washumayela uJesu wakhafula amandla bama bathi no wathi omunye uthini iplan hamba umbamba wathi omunye hamba wena wathi nomunye hamba wena wasethi hayi no yathi na guys ngidecide angikwazi ukubamba lo muntu ngoba before ngifike kuye fanele ngipave onke lamandla angikwazi ukcrossa lamandla ngiyobamba lo muntu because uJesu bethi mayikhuluma athethe lamandla. And the Bible says babuyele emuva bayo report babeka impilo yabo kwi risk because two chances here. Uma igovernor umbusi ekuthuma oh God ayuthi anike esontweni yazi no ngizomna ukuthi ngizama ngilami uma igovernor ikuthuma ubuyisa impendulo enegative. Two options. Uqala ukuthi uyafa noma ubuya naye lo muntu. So akukho kunye uyafa noma ubuya naye. So bathatha risk bayayazi into abayifungele.
Niyangiphikisa umgcini iboshwa uma usebebona ukuthi iboshwa itilongo livulekile selivulekile kodwa ophola baphumanga bahlabele nje amatilongo avuleka abahlala. Uma umgcini iboshwa manje uyafika uthi awuyibosha igate avuliwe wathi maye kimi wathi umaye kubhedile wathi neyiboshwa shuthi ihambile zonke wadonsa isodwa ethi ufuna ukuyibulala ukhomnti wathi uPaulos ungayibulali sikhona sonke. Uyini abafuna ukuyibulala ngoba umthetho ubumile uthi makuphunyuka umuntu esikuthume yena usibambele yona uma ungabuyi naye shuthi impilo yakho fanti ife. Laba bathatha irisk ngithuleleni ngiyashomayela bathi laba kungcono makuthiwa siyafa anike esontweni yazi madoda makuthiwa siyafa namhlanje hayi siyafa abantu ononkosikazi one cellphone wayitshela unkosikazi wathi inkosikazi hayi ngicela ukulalela amaphepha lawa will unowacinga lapha nalapha because I can feel ukuthi ilanga lami lokugcina kwenze njani baba uthi namhlanje ngizobuyela emuva ngingawenzanga umsebenzi engawufungela uthi ngizowenza babuza umama yini indaba bathi thini into wathi kuthiwa ngiyobamba uJesu lo ongumesaya wayeselipona imbambi ngani hayi into ekhulunywa yilowo muntu akasehlangane nayo wathi akekho umuntu ongabamba lo muntu ngoba ubekhipha amandla. Bahambisa ireport emuva bathi madoda nabuya nodwa bathi sibuya sodwa impela wasethi anibuya nganani naye sathi ikhonzi mfowethu into esibambile i1 akakaze simuzwe umuntu okhuluma njengaloyo yamuntu. Somebody say hallelujah. So uPaulos sekasiphunga uPaulos ukulo team ke okay uPaulos no man ever spoke like this. Oh yeah nhlanhlaniphile kanti okay no man spoke phindela phela ngale ngithi ngisancoma phuluthi ngabo mncoma umuntu emhlabeni. Yes the officers the what bathandekayo yeah then you'll see ukuthi those akubona abantu ama-ushers athathwa nje wathiwa gijimani lapha. These are officers. The officers answered no man ever spoke like this man. It's the reason singabuyi singamphathanga akekho umuntu esekasamuzwe ekhuluma njengalowa muntu. Now ke asibuyele kuPaulos ke uPaulos ke ubekulo team yabantu abazihlakaniphi obekufanele ukuthi enikweze imandate. Siyakhumbula ke ukuthi uStefan ke wow banjwa ke uPaulos bavala indlebe bambamba uStefan lithi iBhayibheli bamkhanda ngamatshe. Nkathi bemkhanda ngamatshe lithi iBhayibheli uPaul wayekhona esewuSaul. uPaul wayekhona esewuSaul uzafakaze yena oh God afakaze yena uPaul athi listen mhla kubulawa uStefane ngangiyiwitness futhi angimshayanga uStefane. uPaulos akamshayanga uStefane ngamatshe kodwa waye supporter abamshayayo uthi waye umsebenzi wakhe yena kwakuthatha ingubo kulabo abantu ababeshaya uStefane. Understand bathandekayo shuthi ngezindlela nkathi bebhizi bemkhanda ngamatshe enkathi begumula bathi hayi singathi kuyasebenza athi uPaulos abuyisa la kimi ngokubambela ingubo zakho do it. So I fully supported abantu ababebulala uStefane. That is Paul efakaza esesindisiwe uthi ngangi support system yabantu ababulala uStefane. We all know the story ukuthi after that event uPaulos ke waya kwelinye ibandla ngoba waye uPaul wanyuselwa isalary uPaulos wahlonishwa ngemisebenzi ukuthi ubamba amakholo. Lithi iBhayibheli waphuma waya kwelinye ibandla laseDamaseko. Ibandla likhona bathandekayo nakhona same mission bathandekayo uyofuna ukuzingela amakholwa ukuze awaqoqe. Lithi iBhayibheli uthe esendleleni anikho enkonzweni namhlanje yazi uthe esendleleni ebheke ebandleni laseDamaseko ngelilanga ngoke ngithandaze nani sithandaze ngenkazimulo yebandla laseDamaseko. Ngelinye ilanga nje loba linye soke sithandaziswe yileli bandla laseDamaseko ukuthi into eyenzeke kuleli abandla neyenzeke kuleli abandla kodwa kuthiwa mase kubhekana naleli kukhona enye into abayenza ngendlela ehlukile abaseDamaseko. Uthe esendleleni uPaulos uSaul ebheke eDamaseko we know ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ke yambanikela ke yamshaya. Lithi iBhayibheli wawela phansi nani khona enkonzweni. Lithi iBhayibheli uPaulos esewe phansi wezwa izwi elithi Saul ungizingelelani nani khona enkonzweni ngalolanga sisho into ethi akashongo ukuthi ulizingelelani ibandla futhi akashongo ukuthi uba zingelelani na kodwa wathi Saul ungizingelelani na. Somebody say amen. Look here. Then he fell down to the ground and heard the voice saying to him, Saul, why are you persecuting
Me with capital letter. And the big question here, ngiyaDamascus ebandleni. Mhla sifanele sidefine kahle ibandla, fanele siyibukisise sime la. Yile langa osoyibona utothinta wena uthinta inhlamvu yesolo kaNkulunkulu. Yeah, uyabona ngalo langa ukuthi akekho umuntu okuthintayo uJehova anganyakazi. Uyofunda ngalolo langa ukuthi you are in him. In him we live, in him we move, in him we find our being. Uyalibona ngalolo langa leli scripture elithi ukuphila kwenu kufihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu. Uyabona ngalelo langa ukuthi uma nafuswa kanye noKristu kodwa nikhona funela ngophezulu nikhona lithi So now the Bible says, ungizingelelani. Ngisasondela right God. Yeah, ngifuna sithandaze. Ungizingelelani. Akasho uba. Ngoba uJesu mayikhuluma ngebandla kalihlukanisi naye. Hallelujah. Uthi uJesu ibandla liyimina. Uyasekushodani manje? Sekushoda ibandla ukuthi libe uJesu nje mase kuyalunga. Moshe ngokwasezulwini ibandla liuKristu umthandazo wethu ke manje ukuthi nalo ibandla liphenduke yena uKristu hlalani kimi nami ngihlala kini nikhona abathandekayo ngasinye indlela kufanele sifunyane uthi uPaulos sekuze ngifunyane ngikuye ingenakho okulunga okungokwami. uKristu uqedile umsebenzi uyilo ibandla. Umsebenzi ke manje webandla ukuthi lona libe uye uKristu. Bantwana bami enginemhelo futhi ngani azabunjwe uKristu phakathi wenu ngoba umsebenzi wethu ukuba sifane naye sibe kuye sabe kuye siphile naye sibe njengaye. uKristu yena wenzela umsebenzi wakhe uyilo ibandla. Sekushoda ukuthi ibandla libe uyena uKristu. Can I repeat this statement? Yeah, uKristu umsebenzi uqedile uyilona ibandla. Sekushoda ukuthi ibandla libe uyena uKristu. Ngeke ulunga la ungabu wena la. So now ubazingelani we know the story asikho la. Push forward. Lithi Bible da. Then the same Paulos lithi iBhayibheli ke wasindiswa wamukela uJesu wakholwa wayiseba umshumayeli. And Paulos akathathanga isikhathi lithi iBhayibheli waphenduka wasindiswa. After that waya endodeni enkulu uAnaniya lithi iBhayibheli wamkhulekela wavuleka amehlo. After that lithi iBhayibheli wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Lithi iBhayibheli qala khona kulolo dolobha waqala uPaulos wafakaza ngoJesu. I-report yezwakala la kade ethunywe khona ukuthi hey lo muntu kade ezengena amakholo uphendukile manje. And imbiko wafika kubafundi wafika kubapostoli ukuthi uPaulo ebekade ezokusimbalekela usengomunye wethu and usefakaza ngoKristu. Lithi iBhayibheli inamba eningi yabazalwana ayikholwanga anikho enkonzendla. Inqwaba yabazali bathi lutho seniqalileke ushintsha isystem usezenza ngathi uyakholwa manje. How many people lothi usindiswe ngempela bangaqala bangayikholwa lento? Ayiqali ngawe lento, ayiqali ngawe. Ibikade ivele igcwele all over. No Paul way experience bathi abazana lutho akakwazi. Simazi kahle lo. Uyabona uStefan uphi namhlanje? Uphi uStefan? uStefan lo bhuti ngikade ngigcina nje mina ngisene trauma indlela akubulawa ngayo uStefan. Ngeke mase kuthiwa ngoba lento inamandla abafowethu. Lalela iyenza umuntu okade elwa nayo izolo. Iyenza umuntu okade ebulala abanye abantu izolo. Iyenza umuntu okade iphika negative izolo. Mika yangena. Mika yangena ngiyakutshela. Right there and there uphenduka if uba forward wento wadulwa nayo. Now lithi iBhayibheli ke bezwa bangakholwa kahle ukuthi uPaulos usizakalile and all the stuff. Kodwa lithi iBhayibheli uma abaFarisi nezazimthetho nabapriest abakhulu sebethola ukuthi uPaulos usesindisiwe lithi bamkhandela iplot. Usuyabona ukuthi le yankolo angiyazi la bamkhandela iplot ukuthi abulawe. They tried to attack him, but they killed that man. Amen. Kade bese team indawonye mabe phambana baphume instruction go and kill that man. We all know ukuthi ibandla lamlekelela kangakanani uPaulos lithi laze lamehlisa ngodonga ngobasket.
embalekisela abazalwane bembalekisela abafarisi kanye nabapriest abakhulu kuba ngabulawa lithi iBhayibheli ke uma uPaul efika eJerusalem for the first time lithi ibandla alikholwanga ukuthi uphendukile. So uPaulo sokodwa ngalosikhathi kwangamgive peace waqhubeka wathandaza umfuna uNkulunkulu wawadla amandla. Inkosi yayisimnika iassignment yokuthi aye kwabezizwe. Washumayela ivangeli kwabezizwe kuma Gentiles uPaul. Kodwa nikhona nonke nibathandekayo. Ya umpostoli uPaul umpostoli wabezizwe. Waphongena in a very difficult way. uPaulo so uNkulunkulu emtshela kwiassignment engakahlushwa. Emtshela kwiassignment ephambi wathi lo utshela uAnanias wathi lo uyisitsha sami engizosebenzisa ukushumayela ukuphakela abezizwe. Wayesethi Saul yeke ukuhlupha abantu bamanje ngizokukhombisa mina omele ukuhlushwa ngakho. Wangafihlelwa nje Paul ya uzothola iassignment mfana wami uya kwi-persecution ukuthi uzoshintsha nje. Wena usuke wahlupha abazalwane njengamanje usuzohlushwa wena kodwa ngenxa yami manje. So lento kade yenzeka ngalo uyenza kulaba isizonzeka kuwe kodwa ngenxa yami. Was said go and preach. He hence wathola iassignment difficult. Yini ethi uNkulunkulu engamfihle ethi uyinhlupheke into yakho. It's because of iassignment nohlobo lwabantu ayomthuma kubona. You don't know ngicathi kwakupolitics ukuthi abantu abezizwe bengahlangani namaJuda ngicathi politics kuphela. Kwangekho into bayacwasa. Abezizwe, do you know them? Abezizwe was one of the very difficult people to ungafika nendaba yokushumayela uJesu. Like other countries now, ngeke ngwamention like other countries now khona indawo ongathi uma uthunywa kuyo wena ukuthi hamba uyoshumayela khona uvela ubhali obituary uthi okay yeah okay oyokhulumela abangani lo oyokhulumela lokhozana oyovala umfundisi wami ngicela ukuba because it's life sentence ukuyoshumayela uJesu kulo ndawo i death sentence. Because they don't take Jesus. One of the president okhona wakhuluma into statement as easy as lula. What anyone who will mention the name of Jesus in my country, that person awukho omunye umthetho is life sentence. In a very same planet. Kuyo le planet esikuyona. So Paul uzothunywa kuma conditions anjalo wathi uNkulunkulu lalela hamba uyofaka ilight kwabezizwe kumnyama ungacabantu bathi beqhama bathi haleluya uyofaka into abangayifuniyo uyofaka into abavala inhliziyo hence uma iqala yoshumayela bazalwane kwakungekho lula kodwa bekufanele inakhondo skopata bekufanele uma uPaul eyakhona ngithule yazi uma uPaul eyakhona bekafanele afika yoshumayela nje athi nje Jesu 1 2 3 no bingesukulunga leyo bekufanele umayele ephekezelwa amandla bekufanele ayikhuluma into message waqhaluka Paul amandla a demonstrate noma befuna ukumkhanda kodwa baquestion umsebenzi but okay yeah lento yakayikho pho ngabe lo kwenzeke kanjani pho ngabe kwenzeke kanjani lo somebody say hallelujah. If power is there, road is closed. If power is not there, I want to say if power is not there, road is closed. Umgwaqo uvaliwe. uPaulo seke njengoba umuza izo emphasize la ukhuluma ngento ayibonile imsebenzele kushumayeleni ivangeli. Leli dolobha lela seCorinth, I won't mention more about it because angifuna ukuba more with good background. Idolobha la seCorinth is one of the very and the most corrupt enyama region are corrupt. uPaulo uyambona noma efundisa la kodwa ngithule yazi. uPaul uyambona noma ekhuluma ngabaseCorinth uma ufuna ukwazi abaseCorinth go and read abaseCorinth. uPaulo akalifihlanga ukuthi leli bandla belikade likhandwe kuyiphi indawo. Enye into enotisekile ngalibandla cishe ukuthi akufane nendawo sikuyona na khona la eThekwini. Ibandla belikade likhandwe kwindawo neyichweba. So beliseduze nolwandle. So abantu abaningi futhi beligcwele kakhulu kuhweba. So indawo obikade ifika abantu iCorinth ibine population encane yabantu bakhona. Abantu abaningi beqhamuka from different places belethwa ukuzohweba. So ke uzobona ukuthi indawo icorrupteka kanjani makufika abantu from different places. You'll see that in Johannesburg you'll figure because abantu abezile njengezakhamuzi kodwa beze khona ngenxa ukuthi balethwe umnotho. So figure different people, same as Colossia, same as our city eThekwini kuzoba into efanayo because of the harbor, because imkhumbi fikela khona ama opportunities amanya khona and so many things according to ibikhona. As a result kwaqalwa ibandla kuPaulos fanele ayongena kuwo lawo stronghold evalile njalo to preach the gospel.
Hence ebandleni uPaul enye into ayitholi ngicela ukufast forward ufuna ukubona ukonakala kanjalo. uPaul yona uLord ibandla akhulume wa rebuke lonke uhlobo lwezono. Muzofunda incwadi yabaseFilipi, ufunda incwadi yabaseKorinti, ngazi ukuthi kukhulunywa ngabantu umhlaba u2 engafani. Uthe qala bonke, ngala uthe qala correct. AbaseKorinti kube libandla, I will come back with more details. Ikube ilinye lamabandla ebeli corrupt iBible. No, not ibandla. Elinye lebandla belikhandele endaweni ebinama strongholds so very strong. Lithi iBible lapha eKorinti irate izinga lofebe belikhona niyalimalana. Izinga lofebe belikhona beluphezulu. Kuthi umuntu bekwazi ukuthi nokuthi athandane ngisho noma mncane wakhe. Khona la ekhaya vele kube thokwa kuneyifebe zethempeli. Abantu ababe ngama specialists bedayisa ngomzimba in the church. Official baziwe. Ningakhonlimani bazalwane. Eminye imiqathanga ayikhiphile kaPaul ekhuluma ebandleni. Ezinye izinto uPaul ayikhulume lapha ebandleni ekhuluma ngehlobo elithize lokugqoka, ekhuluma ngezinto zonke. Ezinye zazo akuzona lezi nina enicabanga ukuthi wayikhuluma ngazo. Kodwa wayifuna ukuhlukanisa uhlobo lwabantu abathile phakathi kwabantu abathile for the purpose. Noma ningayenza idoctrine nekuba nicabanga ukuthi into oyilokuzali but okay, all right, amen nikhona nonke nibazalwane. But in reality, come to me. In reality, there was a crisis. Indlela ne dress code God nithulani. Bazalwane ungakhohle kuneyifebe zethempela. Indlela yokugqoka ne dress code lithi iBible bekufanele uPaul ayihlukanise ukuthi umzalwane ke okholwayo ke manje ukhulumisa ukuthi idolobha linjeya kunanabantu abaphakathi abangena uthi uyabona bayabhala abantu bathi Paulos kuyamoshakala abazalwane bagqoka njengama prostitute manje siyabhala kuPaulos usathi owesifazane fanele mayigqoka agqoke njengendlela ehloniphekile ekhombisayo ukuthi umzalwane omesabayo uNkulunkulu. Kodwa nithuleleni nikhona nibathandekayo because ufuna ukuhlukanisa iprostitute ekhona ifebe zethempeli ayihlukanise nabazalwane. Kwakuyona ipurpose yakhe ukuthi aconstitute indlela yokugqoka. Wayifuna ukuhlukanisa iKorinte. Umzalwane uba benizokuvungama bengizoqhubeka kodwa manje ke anginiyeke uma ngenzela ningavungama ngenzela nithi amen nikhona nonke nibathi. Ibandla seKorinthi there was a lot of noise, hence uconstitute into eyiningi wagcina waze waconstitute into eyifana ukuthi hey bazalwane kunesiphithiphithi kuleli sonto engisizwayo. Ngicela uma kukhona umuntu wesifazane angimvumela ukuba akhulume kodwa nikhona nonke concern. Umuntu wesifazane angimvumela ukuba akhulume ebandleni. Buka uma kukhonto afuna ukuyazi akayibuze endodeni yakhe ekhaya. Sesiyabona ukuthi ama revelations lawo. Church was very pity and women will stand up and say no la brakadaro horadagata nomunya kwara uthohlele phansi mana baba kwara wathi uNkulunkulu no wathi uPaulos let athi ngiyilungise lethe ngicela abasifazana bathule bangakhuluma ebandleni uma kukhona into angayi-understand ayibuze ekhaya. The story there was not about preaching the gospel. Usungamthulisa umuntu wesifazane ebandleni angilwi ungamthulisa umuntu wesifazane ebandleni by your choice. Kodwa ungacabanga ukuthi uapply izwi. Ungazenzela nje obani kuyinqubo yesonto angilwi nabazalwane kodwa nje ungacabanga ukuthi usuyigiant ngalokho. Uyithulisele nje umuntu kaJesu obengasho something. Futhi ngeke mase kuzoba uPaul yedwa ozofika alwe newomen ministry.
Kati ikhona kwi-Old Testament kukhona abaprofeti. Paulos uthi sakhile phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostolo. Deborah bebengade bengama-judge and leading the whole nation ibilalela the woman voice. Abantu besazana manje amanomncane ngiyanizama aniyini. Ngizoniyeka mina nidlale laba. Alright, Paulos. Ngizonifuqela phandle faka. Nidlale labo lokhosi. Uyabona enye into eyowinisa ivangeli, enye amaphutho ongasiwenze evangelini ukuthi ivangeli ulenze libe tribal. Kube sangathi ivangeli seZulu thing. Zulu nation, Xhosa nation. Tribalism kwi-gospel ayisebenzi. uPaulos mayekhuluma uthi akhom Greek akothani khonani. Anginiyeke halfway ke ubangizela. Ngishiya halfway. So uPaulos ke elinye lamamandla abeli kade nine khwishi iningi. Hey, laba bantu 2 years futhi sezothiwa sebekhonza amadlozi nezithixo futhi sebekhonza izithombe, sebekhonza uAbhala uPaulos. Udakoda kuhlangana kanjani bafowethu indaba baphinda bamixe indlela zokushada omunye acrossele ulayini sekuthiwa seshada nenkayimane nomunye uyathi ayi bafowethu niyamosha. Uthi kuhlangana kanjani ubumnyama nokhanya. Angil, but then angil ngiyashuma. Then listen, iningi siphithiphithi sasikhona eCorinth. Ube correct us all. Somebody say amen. So now uPaulos la use addressa leli bandla ngokuthi how did I win? Yini engenze ngawina? Look ukuthi ngingene kwi-region ebikade i-tough, i-close, kunesiminyaminya, kunamadimoni, kunayilokhu uhlobo lwempilo nama-characters, abantu bakhona beku-corrupt, kunento eyiningi eziyisiminyaminya. Then ubhalela bonke abazalwane abathi ngiyashumayela abayofohla bephendla indlela beyongena ey'ndaweni ezinama-strongholds. Useyabhala uPaul usathi my speech kusho ifilosofa. Ngiyaphuma ngiyahamba kusho ifilosofa la uthi lalela into engenze nga-establisha ibandla eCorinthe la abakabazama khona abanye abahluleka. Into engenze ngaplanta ibandla phakathi kwabo ezizwe, into engiwinisile nayo iformula uthi my speech and my preaching. Dr. Broko the problem into eyenza abanye abafikile bahluleka ukuthi bafikile bathemba ubungcweti bokhuluma, bathemba amanothi kodwa nithule bathemba humanities, bathemba homiletics, bathemba i-word order, bathemba ukuhlakanipha bokuqhathanisa amagama. Uthi kodwa mina ngithe ngiyifilosofa ngeza uthi my speech and my preaching when not with persuasive words but of women wisdom. Uthi lalela but in demonstration of the spirit, and number 2, and of power. Uthi kuwiniswe isibonakaliso samandla kaMoya Ingcwele, uthi isibonakaliso sikamoya nesamandla. Uthi into eyenza nathola ivangeli baseKorinte niqhamuke niphethe amandla nigcwele uMoya Ongcwele. Anawade libandla ngabalikho ifilosofa le akayidinayi leyo kufunda. Yabona akalwi naleyo kufunda, kodwa ulwa naleyo kuncika ekufundeni. Akalwi nokufunda, kodwa uthi akusiyona indawo yokuncika. Sungabhalansa nje ukuthi hey mina i-scripture ngisazi from fana usazi i-scripture ngoba nawo amandla uzowarelease ngani ungasazi. Kodwa hayi human wisdom uthi akuyona into engenze ngakwazi ukuwina. Uthi but in demonstration of the spirit and of power. That is one of our great assignment as the last generation. Isizukulwane sethu akwada ngithuleze ngisho manje
uzongibonela ukuthi ipace yokuhamba kwevangeli, ispeed ivangeli lizohamba ngaso, uma ibandla seliliphasile leclass uzoyibonela. Asizukuncika kakhulu kuma post nama advert. Angisho administration izophela, kodwa thina sithembe kakhulu ama poster nophusha nemsakazo. Uthi ngene emsakazo thi umsakazo, umgwaqo thi umgwaqo, ningakuyeki lokho, ningakuyeki. But I am telling you, ngiyabona manje ithina sifuna abantu, kodwa amandla enza kuba abantu abafuna nini. Any great man anointed by God, genuine one, makathiwa ula eThekwini, ukhona umuntu ongafanele ukungqongqozela ekhaya, wena ukuthi uzwe nje ukuthi ukhona. Ukhona umuntu ongqongqozela ezothi naye amaflyer ningawayeki nami ngiyawenza. Nayi lokhuzana ukhona umuntu ongalokho ethi WhatsApp hamba share ku WhatsApp. No man. Kungabe kwenzela ukuthi uwazi, ngoba into engakwenza ungezi ngoba wazi. Ukutshela kodwa hayi ukuconvincewa. Meke wazi, power will push you. Into enza imove eSouth Africa ihambe kancane, ama message maningi. Ama message maningi, imiyalezo ikhona, abashumayeli baningi, amandla amancane. No sanibone uthi crisis lengikhuluma ngayo. Until ume kwi certain position ukwazi ukuyibona with a clear eye lento engikhuluma ngayo, you never understand me. Wena uzojabulisa ukuthi uyaye esontweni buyele ekhaya. It's one of the, yabona enye ama crisis amakhulu akhalisayo. Yokuthi sinezisebenzi eziningi nabazali abaningi, siyi majority, uthi amandla amancane. Sikhonze siqede kungaconse ngisho iconse lodwa lamafutha. Ushuthi bafowethu icontainer isisealed ngalo ndlela, akusaconse ngisho iconse li1 ligqombi. Ayikulungile manje right mina ngikona. Ngisho iconse li1 ende sifike endlini nje kuzwakala uleli iphunga linge ngaqala ukulisa. Abafethu kade sibambene noJesu akusanuki ngisho nakancane nje. Hayiso bafethu sibambene noJesu ofaka iperfume ebiza. Uyabona uma uhaga umuntu one perfume yangempela, ngisho ngempela. Angilwi. No, eyangampela nakuwe leyo. Phela ongempela abanama levels angithi. Ongempela abanama levels. There are levels of ngempelas. Stick it up ungahlohleki. Stick it up boy. Mawuhage umuntu one perfume ekhulumayo. You hug that person enjani siyaphuma. Hayi sirathi siyaphuma. Uthi uyahamba uzuthi okay konke nakho umuntu esemhlola sekunokunuka kodwa nikhona nibaza asikwazi ukuhlangana noJesu, asikwazi ukuba kwi presence kaNkulunkulu, asikwazi ukukhonza kanje kodwa masiphuma iphunga likaKristu singabi nalo. uPetro kadenza a very powerful sermon bathuso ukuthi akaphethe ngisho script ngoba bekade engakhona aware uthi laba bantu bazoqoqana abantu kade kusindele yandoda ekade ihlele eminyango uthiwa umuhle. Kuthe masebebuthene ndawonye uPaulo uPeter wathatha ipodium wathi awunayi ipodium washumayela wathi madoda akwaIsrael wayini igqolozele kithi sangathi lo muntu usinde ngawetha amandla na. Wayeseqala from there wayethi no lo muntu lo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha lo enambethele esiphambanweni umi lo muntu phambi kwethu esindile. Phela uJesu lo uyitshele egumbeni anqabayo nina bakhe waqhubeka wamthunga wamlanda from emuva wamthunga ngoDavide wakhuphuka nayo wazomkhipha la wamkhipha esevukile ngoba bafile. Lithi iBhayibheli bahlala so bemlalele. Lithi iBhayibheli the isermon isiya ngasekugcineni lithi bahlabeka abanye babelapha kwi-audience enhlizweni bathi mana Peter singenze njani ukuba siphenduke na. Wathi kholwa kube ilona lo kuba ukuthethelela kwesono nizobe senithola isithembiso sikaMoya oNgcwele. Wathi lesithembiso singesenu nesabantwana benu nithuleleni yeshumayela. Mayiqeda 3,000 people boom bakhola abasindiswa.
iSanhedrin yabuya bamba meeting eshesha wathi wasani lama doda. Kwathiwa umhlangano uzwana kumhlangano wakhona uthini? Lo muntu ngoba akafundile. Nithuleleni. Lo muntu ngoba akafundile. Katos killer mahandosko. Enye into eyenze ethi abafundile babona introduction yakhe. Because these people will faka ibuko ba check your introduction. That's good. But check the body. Come bask. Mase be choka I conclusion. But the introduction I found. Na leti nesiyaziwa. Heni koma sha. Kade abas kuthe. Hello kosheta ma. Langu hendo. Lende I-order kubo. I-disorder kubo ingwele. Na lenda ngadi disorder kubo. I-order emandleni. Sikhuluma ngamandla la. Sikhuluma ngamandla. Bacheka bathi no introduction. Awubazi nabantu uqala usabingelela usaqotha iscripture bavela bakwrite off. Uyibona indlela yokuhlala ishintsha bashawa ukuthi i-introduction awuyenzanga njengabo kanti bahambe wrong. Kanti uqhubeka uhamba nomyalezo amandla aphume ngoba lalelani akuwona amazwi nokuhlakanipha amandla. Somebody say power. Lalela. Ngicela statement eningi sizoshisho manje. Usithathe musikhohliwe ngojabula. Any wisdom engenawo amandla is equal to foolishness. Any wisdom without power is equal to foolishness. Balingana kanje nobula uma uhlakanipha kungenamandla. But lo uphethe uthatha blend. Nani khona esontweni? Bathi uthatha blend ayikhuluma lo. Ngoba lo siyamaza akafundile. Lele kamtha akafundile uPetro akhonto wayengakaza yakwa AEU. Abanye abantu bavela bafunde bejahile iBhayibheli. Ungajahi. Akho umuntu okhomba ngesibhalo. Akushiwo AEU lapha. Bathi asimkhumbule eclassini, asimkhumbule with theology, asimkhumbule ifundisweni. Because lento yokushumayela uzojabula ke lo mama. Lento yokushumayela bekungami nombani. Uzojabula lo mama lo. Lento yokushumayela bekungami nombani afundise. Engahlonziwe. Uthi uyaqualifyela yini ukuma phambi kwabantu afundise. Njoba bethi akafundile nje ngoba abamkhumbule eclassini. Look address i-audience ngomthetho. Hayi uthi lokufunda akwaseke. Usho uPaul uPeter wayengawathatha apha ama scriptures amangaka azalanda umlando. Uma iscripture wayengasifundi. Babe ngam recognize as the teacher of the law. Mabethi abafundile shothi akekho abam recognize as the teacher of the law. That's why uPaulos wathi ephakamisa isandla angisathi wayiphambi kwabantu. Wathi by the way njani ngiyangihlasela mina ngumfarisi futhi ke ngayifunda inkolo yobufarisi. Futhi ngayifunda kuGamaliyeli. Ndithi iBhayibheli bahlala phansi bonke abantu. What? Because i-recognition bakuchecka ngeclass labo. Awubaza abantu namanje abangakwemukeli uma ushumayela ngoba anifundanga esikoleni esodwa kwetheology. Futhi profile vele ngufihle lokho. I-profile obangisuka ngenza ukuthi abantu bakumukela ngokuthi wafunda apha. Kufanele bakumukele ngamandla kaMoya Engcwele. Sikhathela abantu babonile abantu besifunda besitshela angazini yana. Ukuthi mabeza kabi siyakwazi ukuhlehla sibasethe into order manake. Lento yaziyo siyayazi. Ukuthi akuyona esishumayelayo. Futhi ayiyona esishumayelisayo. Ikhona lento even now. Abantu who does not rate you as umuntu ongashumayela ezingeni lakhe. Ukuba umuntu abakayazi inkonzo. Khona abantu abangathi sicela kuze uNkosikazi azoshumayela.
staff sakhe. Bakujaja ngoba ukho eklasini labo. Mungoshonga ukuthi okay, le scripture lesi. Mawuzwe le ndaba before sikhulume ngayo umthetho wayo mawuyilanda kwi original version. Wangasho njalo awusangeni. Ningalimali, nikhona yini? Nizolimala yini manje? Kufana nakho lokho nayo le. Nayo nathi siyakwazi ukukhanda ethi group. Uthola ukuthi umuntu ongaqalanga wathi Cambrose kada awakhohle karadaka ibraka khona basikada khanda mo shadada thwa hayi sizolamba ke la. Ubonthi now we are captured by systems of your conveyor ama methods asesikhande saba ngama groups ama methods okuhambisa umyalezo. Mhlawumbe ingcole sefike ngqi uzodla umuntu efike wathi leli igama elithi silisukela uhlale phansi uthi inkosi I'm waiting for you. Kuhlala ama philosopher la abantu abathi ya siyenzile sine doctorate with theology. Uhlale phansi uthi kena sikhula zatha badle sesiyakhonza ke lapho. I told one guy invite abanye abantu engacabanga ukuthi indlela yeministry yami bayisebenzisa yabo. So mangimemazi. Sawuthi engqondweni yami nje ngicabanga because any temptation owafana ungene kuyona. Umuntu umemema wena usuke ememi. Umuntu akamemi umuntu umemi grace. Ngizonifaka kwa MM manje. Ngisusa lento. Umuntu umemema wena umemi grace. Ayibone phezulu kwempilo yakho. Ungalenzi iphutha. Uthi ubahambise lo munye umuntu ongese wena. Ngoba ngathi bemema wena bebazi bamema abantu. Go there and be yourself. Ubengeka ngi-invite kanti ilimi zami akakholelwa kuzona. Mawufika Khemando sikhola sitha. Ngithi mfika ngibe budget nganama. Mina ke pulpit angihlali khona ngazi noma la ekhaya mangenziwa shuthi i-guest wrong. Shuthi i-guest wrong. Nikheceleni. Mina ngiza kubazane bakho songiyeza ngizongena phakathi kwabo la. Futhi oba because you cannot invite me was it invite me and dictate me after that. Then why you need my grace ngoba ungayithi kanti ubuwenzani for the qaleni kanti ubukhandani kanti asikhanda ama empires asikhanda abangala it's ministry enkathi ungimema kanti ubungimemelana ubuya yazi inkonzo yami thinjani why musu offendeka mase ngikhonza futhi sufisa ngabe ilima ngiyikhuluma kanti ubungisaphi la amen wena bathi lo asimaze eklasini andithule yazi bathi lo asimaze eklasini simkhumbule eklasini so funda basebethi Paul izinto uyithatha phi but that was the concern lithi iBhayibheli when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated, listen, and untrained men, uneducated and untrained men, look, they marveled. And they realized, and they realized that they had been with Jesus. Awukwazi ukuba noJesu musu ungahambi nephunga lakhe. Yabona abazalwane ngifuna sizoyivala, nizovuma sivalele lento. Ngifuna sivalele lento yokumsonto uJesu mina ngizwana lento. Uthi ukuba uthi uzela nje uzosonta. Fanele sivalele lento si resign. Sithatha amapeni namaphepha si resign ngiya-resign ekusonteni. Uma ngiphuma ngiyayikhoneni bukaNkulunkulu. Ngiyendaweni ye-transformation. Ngiyendaweni la khona engizobuyela emuva angasafani naseqaleni.
Somebody say amen. So that is very important. That is very important. Let's remember some few things then with the standards. I said in John 14 verses number 11. Yasizakala kodwa. Angisho phethu ube isiwengu. Omunye useyajabula ha. Sozothi noma ucela uthi hawu siyacela phela Nkosi yami ukuthi usebenzise i-microphone ngoba senzela ukuthi sicela usebenzise i-microphone ngoba siya record. Hayi ke wena. Hayi ngihamba ngayinye into ke mina ungimesela. Angisho mina isiwengu. Ngisho iministry. Sephosa phansi i-microphone. Sekufike enye into manje siyalahla. Sokubamba thina sikuhlalise phansi nike omunye i-mic. Sithi awusikhonze emzalwane ngathi useqedile lo. Angisho iwengu mina. Ngisho ukuthi when people invite you, they invite your grace. Ungayishintshi uma usufikele. Amen. Minister as yourself. Praise God. Amen. Hi, my God. Fundani ke abantu phakathi kube Nkosi. John 14 verses number. That is very important. Uthini uJesu la? Khulumani kakhulu bafethu. Uthini uJesu? Uthini? Uthi I am in the Father. Yes. No baba ukimi. Oh. Usethi futhi kholwana kwesibili ukuthi mina ngikubaba no baba ukimi. Awuthi nginisimplifyele lento. Uthi nginoNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu nami. I-message leyo. Iyashunyayela. Jesu uyashuma nje nginoThixo. Futhi noNkulunkulu nami. Futhi nginoNkulunkulu. Uthi kukholweni lokho. Wathi uJesu wathi ngiyanibona mangishumayela nani kanje nginitshela kanje ukuthi inhlizweni iyangabaza. Okay. Anifuni ukukholwa lokho? Zwana ke enye level enjesu. Yes? Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yemsebenzi. Somebody say amen. Uthi uJesu lalelani ke. Kholwani ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Kholwani ukuthi uJesu ngimamukele. And kholwani ukuthi ngithunywe inkosi. Kholwani ukuthi ngihamba nenkosi. Kholwani ukuthi inkosi kimi. Kholwani ukuthi nami ngisenkosini. Wathi uma kunigeja lokho. Uma kuthi lokho engikushoyo anikangeja, lokho engikushoyo akukholakali kahle. Uthi lalelani ke, kholwani ke ngenxa yalemsebenzi. Nasi indlela there is a balance. Yes, can somebody say hallelujah. Jesus was preaching ethi uNkulunkulu kimi nami ngiNkulunkulu. Somebody say hallelujah. Wathi uma ngakholakali lokho, bona nawo ama evidence ngiyanikhulekela ukuthi lalelani bathandeka asikaphatha umyalezo ukuthi sihamba nenkosi ephilayo, sihamba nenkosi enamandla. Yazi kuthandazelana ukuthi abangakholwa lokho sithi yeka uma ungafuna ukukholwa izwi. Nawo ama evidence. Somebody say evidence. Lento uzolokushilo nje hamba nengadlangala. Hamba nengadlangala. How many times you say that but there's no change? Hamba nengadlangala. Hamba nengadlangala. Ususho kaningi mos. uJesu waze wafika kwi-point ethi ongafuna ukukholwa yimina wathi imsebenzi izomxoxela into engcono kunami. uJohane uyaboshwa nithule ngiyashumayela. uJohane uyaboshwa ungena etilongweni lithi iBhayibheli uthe sesetilongweni uJesu wangaya ukumbona uJohane etilongweni. So yasha uJohane wathi ayazi ngiyadideka ngiyakhumbula ukuthi ngakhomba ngathi bhekani ihudlu elisusa izona zezwe. Ngangiconvinced ukuthi this is Messiah. Ngangiconvinced ukuthi lo uye uMessiah. Uye le ngasho kuye emfuleni iJordane athi angifana nomqathu umchilo wey'cathulo zakhe lithi into eyi-1 ngisejele kodwa akafika ukuzongibona. Wathi bafundi bami hambani niye kuye niyongibuzela ukuthi unguyini uMesaya
noma simele ukulinda khona uMesiya osezayo. Somebody say hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi pressure uJohane ubeyithola kubantu ababefika bezombona bathi baba usake wafika yini lo wasikhombisa yena emfuleni wathi uMesiya athi uJohane akaze afike bathi baba how come ukuthi ubesejele le ndoda uyikhonze wayiseva kangaka wayikhomba nangembhalo yini indaba ingafika ejele wathi uJohane yazi mina ngihlupha wathi hambani thina siyankabaza manje baba ukuthi uyu uMesiya lo ngenze ukuthi umprofeti ofikile kodwa akasiyena uMesiya wathi niyahlupha ke hambani ke niyombuza ukuthi nguye yini ube befika abafundi bakaJohane bamfika uJesu Shimino unuhando bamfika uJesu is preaching the gospel. God not only preaching the gospel, abangaboni bayavuleka amehlo, abangahambi bayahamba. Yebo imungulu siyakhuluma shandiko prakesa imungulu siyakhuluma ongenzeki kuyenzeka bafika bathi wo sicela ukubuza unguye yini uMesiya na wathi uJohane hamba nongiphendulela yena buka nama evidence nizoyishola nini nimtshela uJohane ukuthi abangahambi bayahamba abangaboni bayabona. Abampofu bashunya Yesu ivangeli abangakhulumi baxoxa indaba. Uyamemezela ladies and gentlemen, uyamemezela uqobo lwamandla. South Africa ngiyamemezela ukuthi the unction of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, amandla aphezu kwakhe ayalihambela izwe lakithi. Sho This time Jesus never said, nguyena Johane usukhohliwe. Andiyakhumbula ngifike emfuleni futhi. Wathi ngeke ngichaza manje. Wathi manibuyele Johane nimthinike le message. Uyayazi yena. Uyayazi le answer, uyazi uthini. Umthatha umbuyisela kuIsaya kodwa nithuleleni bathanda. Uthi Johane uzo understand. Uyayazi lento, uyayazi. Nimtshele ukuthi abangaboni bayabona. Nimtshele impumputhe ivuleka amehlo. Nimtshele abangahambi bayahamba. Nimqoqethe abanoqhoko liyahlanjululwa. Ukhuluma ilanguage kwi-dimension uzilalela uma umnika le message uzokwazi ukuthi yini la khuluma ngayo. Uyazi ukuthi uIsaya ukhulumile wathi alasho umoya wenkosi uphezu kwami wathi ngigobile ukuba ngishumayele ivangeli wamampofu. When uzothi emtshela uJohane ngimisa ama crusade. Kade simisa ama crusade. Simisa ama crusade. Mthethe ngiyayibona lento. Uthi hamba nimtshela ama evidence into enizibonile nifike. Wanomxoxela babuyele emuva be convinced. But Baba was right. Baba was right. Ayuyena besa. Hey bafika lapha. Hey baba. Hey ithini into bafowethu? Wathi hey baba. But khulumani baba. Baba. Hey, into esiyifice kule crusade. Wathi nificeni? Wathi baba. Uyamkhumbula lo wayengade engaboni lo walapha. Wathi lo umuntu usiyabona ngikhuluma nawe manje. Wathi wathi uyamkhumbula lo okade engahambi wazalwa vele engahambi. Wathi lo siphambane kanje naye. Wathi uyamkhumbula lo wade noqhoko uyakhumbula le genge inoqhoko le iyayikhishele ngaphandle. Wathi labo beqhawulana nabo. Kodwa ngithulelele ngiyashumayela. Wathi laba banoqhoko besibingelelana ihagane noloya phutho wayinoqhoko. Uyamkhumbula umzala kabani lo uthi ngihlangane naye uyena ongwelcome usathimini yakhe ekhuluma nawe usebenza kanye nawe. Uyamkhumbula lo wathi izinto ziyenzeka. Uyamemezela nizwa njalo ngingathi ngiyashumayela ngiyadeclare izinto izokwenzeka. Ngimemezela
Somebody say power. Somebody. Singasonti manje. Asisontile manje. Joy. Lento ni disapproval. uJesu uapprove. Uthi manje ngakholwa ke yini? That word manje ngigabaza. Ngangishomana khona ekhaya. Uthi into eyayenza uNicodemus waphenduka one of the disciples of Jesus. It's a demonstration of power, nothing else. uNicodemus was one of the disciples, full-time disciple of Christ. Full-time disciple of Christ. Abanye bamquota from one of our part, yama leaders, our leader, some of the churches after Jesus died. Kodwa ubuye approach yakhe. Mayifika uthi thina manje thina sesiyazi. Uthi wena ngumfundisi ovela kuNkulunkulu. Lalela ke this time. Uthi manje siyazi. iCouncil ihlanganile savuma. Uthi lalela ke into esiconvincile akuona ukuba eloquent akhona ukukhuluma. Uthi no. Into esiconvincile uthi ngokuba akekho ongenza lezi zinto ozenzayo. uNkulunkulu engenayo. There are people that you will never convince until you demonstrate. You are not in the church. And monja uthi si asharisha ibandla uthi likwazi ukutargeta a certain group. Khona abantu ngokuba rich. Ungaka demonstrate. Khona abantu ngeke ngisho ngakhuluma bathi okay. Challenge yami you one. Upractical. Niyalo manje. Lithi iBhayibheli ukholo ngenamsebenzi. Ngoba into esibulele kuthini? Into ebulala igeneration yethu uku-introduce evangelini elingezukwenza lutho. Ilento ukuthi ufuke abazana basindiswa base bekhandwa ispirit sokuba selfish. Uqamthi nje wasengisindisa ngibonge sengikhululiwe kuhle. Mase uqeda ukusindiswa kwakho uma usuvala ichapter njengokuyisilada. Igeneration yethu ayinayo ihanga yokuthi into ayitholile ayibonise kwabanye. Mandoska ngathi kwehla ubufakazi ebandleni. Ngathi ubufakazi behle ebandleni. Kukhandeka ama empires kwakhendeka lingakho iBhayibheli lithi abantu bayoba abayithandayo. Lithi ngasensuku zokugcina abantu bazoba ngabayithandayo, lovers of themselves. Lele gama lokuyithanda bazalwane ningadlali laba abakhuluma into engekho. Ukuyithanda kusho ukuswenka. Niyabona? Nathi iBhayibheli kuyaba abantu abayithandayo. Uyabaqoka kanjani sonke kanje? Uyaba manikini ukudlala abantu la. Abantu abayithandayo. Niyayithanda. Vele ubona ngeke ngiyoyihlikisa ke manje. Uzothiwa ngihamba naye. The Bible mentions the lovers of themselves. Lisho abantu aba self-centered. Cela niyogeza nje ngani zami nibe bahle, nizenze nibe bahle. Angizwa nje nekholeni maningi ngenxa yegama levangeli. Uma kuukuthi isimo bi-understandeka. Kodwa kungabe ukuthi ivangeli. Nase nikhutshwa ukuthi ngithi bani bahle kanti niphekwa nini? Ukho umuntu ongakhutshwa into enhle kanti. Ngiyanizwa niya vibrate. Niphekwa kanti vele. Niyaqongobezelela ini. Listen. The lovers of themselves scriptures khuluma ngaso kusho abantu aba self-centered. Umuntu self-centered umuntu othi me, myself and I, my kids, my money, my car, my house. Yonke into yakhe no my.
sonke iscreen sakho sidlala wena kuphela. Kufa ama-servants ngoba yabona insuku zokugcina zibulala ama-servants. Ama-servants ama-selfless people, abantu abethi noma beyicabanga kodwa bacabange nabanye. Lento eyenza amandla ehla ukuthi abantu ba-self-centered. Ngoba ususindisiwe asisekho isidingo ukuthi omunye abone nami lento oyitholile and ayithole. Thina yabona igeneration yethu ikwazi ukugweva ngisho nanevangeli. Omunye ujabulisa ukuthi umfowabo nje umthande ngakhona. Mangathi lo uzophenduka athi ngiboni ke ikayimane engathi ndake lesa ngiboni. Ujabulisa ukuthi nje ushaya spam, ujabulisa ukuthi uyesatshwe endaweni. Lokho yena kumedeli value ukuthi uzalwa nomuntu oyisiwengu. Manje lokhu ubuwengu balo ngathi ubumnika iprotection yena. Manje ubona ukuthi meke waphenduka lo udonga la uyamyuza. Akamthandi. Uyaphika lonto kwaphenduka intombazane ekade inomngoma. Babopho uPaul babashaya. Bebashayiswa ukuthi ukuphenduka intombazane. How? But lithi iBhayibheli is straight. Lithi mhlamvu babenza inzuzo. Alithi ingane yayenza inzuzo. Khona abantu ababenefit ukusokuthi wena uyafa badla ngakho. Lithi babenza inzuzo eningi ngayo. Hayi yona. Alithi yayihamba ngophajero cha. Lithi kwakugain abanye abantu kusafarisha umntwana kugain bona. Khona umuntu ongafisi nokuthi siyongena ekhaya kubo sethi yebo ubakithi siyobonga le. Akakasatha visualize ebona ifamily yakhe iphendukile. Ngoba akanayo iphenduka la engqondweni. Uyosashawa isurprise oba amandla amayiphuma inkosi indiswa nalabo ucathi ngeke basindiswe. So fanele si-clean system. Somebody say amen. So manje ngakholwa yimi kholwa nini emsebenzi engiyenza. Okay, let's go. Ngicela ungithatha nale verse 40. John 10 verses number 38. That one is a powerful one. Yo. This one is killing. Manje ngicela unibuza nje niyathanda ukuthi izikho? Oh. Benze ngalokho ngixaka ngento eningekho interested yo. John 10. Okay, ngicela sibuye ngalaba salwana. Ngicela sibuye before we read for chat. Enye yezinto njengoba usibona sifundisa so. Enye yezinto esifuna ukuyi-emphasize yokuthi amandla awangashunyayelwa engaqhathaniswa nama-scriptures. Hence nginifundisa izwi ngiwakhiphe ezwini amandla ngoba amandla maningi. Mawusukhulume ngamandla kuphela kufanele usihlukanise usho maphi. Ungathi nje mukela namandla mana ke simukela maphi. Ngoba iBhayibheli sibambelene nenyama negazi, sibambelene nababusi. Nithi iBhayibheli and authorities. There are powers out there. So, take us to scriptures. So abona lamandla phuma ezweni. Fanele masenze into authorize yizwi. Uthi siyenze. Amen. Sasingazokudlala ontaba dilini. If I do, ithini la? But if I do, okay. Awungqala eventually ngento. If I do not do the works of my Father, do not believe me. If I do not do the works of my Father, lithi iBhayibheli yenza kanjani? Khulumani. Do not do what? Lesi statement ke si twofold. Uma ufuna ukusiza baba, it's twofold. Ngicela one side of it. Uthi uJesu la niqaphele ukuthi nemsebenzi engiyenzayo ekababa yini. Ngenzela ningabe senithathwa yonke imisebenzi. Ngoba once you preach this carelessly, kuzofika umuntu la a demonstrate amandla kanti akuyona imisebenzi kaBaba. And
Fanele uma uintroduce abantu kule dimension uphinde usethe a danger here. One will come here. At in Jesus' name, in Jesus' name. Uthi no, lento dikhulunywa. Ufaka ikhanda lakho ngaphansi. Kanti kunenyoka epulpit. Kaninu. That's why phakathi kwezinye zezinto olithiwa ibandla lensuku zokugcina fanele lihlome ngazo. Fanele lihlome ngomoya wokuhlola umoya, discerning spirit. Fanele ama-sense akho, angisho i-judging spirit, discerning. Ngoba fanele uyihlukanise le udiscerna nokuhlulela abantu into ezuthi engafani. Nokunuka abantu. Khona abantu abanukwayo lapha. Abona umuntu cha uyasinuka ke. Niyakwazi ukunuka? Hayi abantu ya. Izangoma zifike kukhulume zixabanise nomakhelwane bangakaze baze baqale benze lutho ngisho izangoma. Ayitshela umuntu uapply lo bayisangoma file application komkhakheni wrong guys. Ngoba iBhayibheli lisho kahle uthi saza sasizwa ukuthi siye kulaba kusho njalo abantu. Bathi yazi salekelelo ukuthi siye kulaba abanamanga. Anibona masemakhaya ngiyanibona. Baphathe kanje induku bathi siya kulaba abanamanga siya. Ngene phone yapha. If I do not do the works of my Father, do not believe me. Somebody say do not believe me. Ni defensive yazi mangikhuluma. Khona imoya ngithi mangikhuluma ngayo nibe defensive. Amen wena ngiyanisini yazi niya defender angazi ni defender bani yena. Nize ngisole somewhere. If I do not do the works of my Father, do not believe me. Somebody say amen. Phela ngitshela abazalwane ukuthi ukubona ukuthi umuntu usetrap kuphi. Uyobona mhla uhamba ufika kulento. Noma engayenzi kodwa umusu uyambona at the back of engqondweni yakhe. Usenayo into okuyisupport sana. Umbona ngoba ufila offended makukhunywa ngayo noma engayenzi. Ila ubonakala phela lento isona siumoya. Isona uyakwazi ukusiyeka kodwa uthotha umoya wakhona waphunye ukusona. Ubona mhla kukhunywa ngaso ulimala bese umoya walento usekhona. Akwazi umuntu ubona abantu behlukana. Ubontu bahlukane angisafuni. Kodwa uyobona ngokuthi akasamfuni ngempela yini ngokuthi uzizwa njani uma kukhona into enegative mhlambe enzeke kuyena noma kukhona something positive. Fana umuntu ethe kuxolele uyobona ngalo langa ukuthi uxole ngempela mhla uzwa ukuthi uthenga imoto entsha. Kunganyakazi lutho kuwe. So ngela mangishaya isona esithi uzwa ngathi kuyanyakaza la alarm lethu hamba uyodila hamba amduleni. Kukhunywelani ngotshwala utshwala bungenaphi sikhuluma ngamandla la bungenaphi utshwala sikhuluma ngamandla lo baba usekhohla ukuthi ukhuluma ngani ukhuluma ngamandla yeke utshwala uyapha etshwaleni hawu kahle wadifend utshwala kangaka yeke utshwala angazi ungena kanjani etshwaleni kahle bo usiyabona usaphuza unkunzi malanga lo ukuthi nje kuphela akasaye ebha ngene ngane etshwaleni niyabazi laba abashumayeli laba bangena entweni abangahlangana na shumayela wena mawushumayela yeke utshwala ungenaphi mushumayela ufaka ngani utshwala ubona ufuna ukuphuza inkunzi ebayithe hlala emvesini hlala emyalesi manje umusi uyamakaza umuntu osenisa ukuphuza kanjalo utshwala bathu waze ebukhulumela kangaka ubona spokesperson sakwa SAP akuzomangaza ukuthi umuntu uphuza njani utshwala esindisiwe cha ngifuna ungamphendula ngifuna kwazi ungamphenduli angifuni
umukela uJesu nje kahle wangena endlini. Uhlala ethaveni uphuza utshwala. Even worse, uzume epulpit uphuzile. Nibabazelani? Nibabaziswa akuthi anika Othi siyabhlaba ezami. So if I do not do the best, kusho naye imsebenzi ine-owner. We check imsebenzi kaba. So sekufuneka a discerning spirit there. Somebody say amen. Right, kodwa ngokwe context la uJesu statement wayisisho. Wayingasho ngoba ekhuluma into wayikhuluma la uJesu uthi uma ke ngingenzi imsebenzi kababa, meaning if ukuthi ngiyakhuluma nje kuphela ingekho imsebenzi evela kubaba efakazela mina uthi futhi ningangikholwa ke shuthi. Usho uJesu ngoba imsebenzi yenzile akalwi nabangayenzi. Usho ngoba uyenzile imsebenzi. Uthi uma ukuthi angiyenzi imsebenzi kababa. Ani nithi angiyena. Nithi nina ngumuntu ozenza uNkulunkulu. Ngithi ke lalelani uma ngingenzi imsebenzi kababa. Ni right manje ngangikholwa kodwa ngimangaza ukuthi zwana ke ivesi elandela. But if I do, mawuthi yonke into engiyenzayo ivela kubaba. Yonke into engiyenzayo niyavuma ukuthi yenziwe yimi. If I do, though you do not believe me, but believe the works. Believe the works, that you may know and believe that the Father is in me and I in him. Kusho ama works imsebenzi yamandla isuka itshela abantu abangale ukuthi uJesu kulo futhi lo ukuKristu. Uma singa demonstrate amandla sibancisha uNkulunkulu abantu. Thirty-nine. Fourth. I'm going to 41. Listen, they came to him and said, John performed no sign. But all the things that John spoke about this man were true. The statement salaban, but uJohn, phela lalelani basalani. Sentithwa yini manje? uJohn uthi I am the voice. uJohn ijeni yakhe yonke ubekhuluma ukuthi kukhona ozayo. Wayeseyabala uJohn kodwa niyahlupha. Wabala uJohn izinto uJesu azozenza. Phakathi kwazo wabala imisebenzi. Ingakho uma efika ethi uyeni umbuyisela kule yanto akade lokho eyishumayela uJohn. Ngoba uJohn into eyiningi ayishumayela ngoKristu ukuthi uyeza mayisefikile abangaboni bazobona abangahamba bazohamba izinto ezingenzeki izokwenzeka. Wayishumayela uJohn lento wayigcizelela wayeyidemonstrate kodwa wayikhuluma uthe mayiseqhamuka wathi nangu-ke lo ngangikhuluma ngayo usekhona mina ngimfake emanzini wagcina yena uzongibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo kodwa nikhona nibathandekayo. Uma uJesu seqedile ukusebenza baconclude bathi uJohn akayenzanga simangalise ngisho sisodwa kodwa into esiyidiscover zonke izinto uJohn ayikhulumile ngale ndoda siyayibona.
yazi ngithandazelani manje ngithandazela yonke into eshiwa ngebandla yonke inkazimulo ekhulunywe ngebandla bengagcini baziphatha yodwa yebandla lokuthi ibandla liyashumayela liyahlabelela lihlabelela kamnandi kodwa ngihluleleni bathandekayo lihlabelela kahle kodwa kugcinwanga lapho ibandla abantu bevangeli abantu bentshumayelo abantu bokushumayela abantu baphenduke futhi ibandla abantu be-demonstration of power asingachazwa sibekwe halfway ngoba kune-portion esingafinyeleli kuyona ibandla lonke alithi amen ibandla lonke alithi amen ibandla lonke alithi amen sefuna sithandaze ibandla lonke alithi haleluya ngicela ukuthatha le part yokugcina ngizoba nama-details ayo next week, not now. Ngifuna ubone ukuthi lamandla inkosi esinikeze wona awekho limited. Ephesians 3 verse 20. Ngicaphuna iverse lokuthandaza. Uyabona angafiki la khona ngiba convinced khona ukuhlangana nomuntu olukholwa kahle leli verse. Hayi leli. Yabona leli verse bafuna likhule eBhayibhelini verse leli. Funda ngesizulu. Kade ngivitoza ngesingisi phela ufana ubuye uphumule isingisi. Manini unamandla okwenza ini? Khulumani bazalwane sifuna niboneni ukuthi silimit kangakanani. Unamandla okwenza njani? Okwenza ashona ukuthi unamandla okwenza. Ongakanani? Mana wo. Lithi okukhulu. Lithini unamandla okwenza okukhulu? Zwanini okukhulu ka? Lento iBhayibheli malithi uNkulunkulu unamandla okwenza okukhulu kakhulu. Kusho ukuthi kukhulunywa nge-bottomless. Kukhulunywe nge-unlimited. Abaswema befuna ukukhomba into iphakeme kakhulu abanye bathi sky is the limit. Ne understand a lot. So lithi iBhayibheli lo uNkulunkulu esihamba naye unamandla okwenza okukhulu kakhulu. Yes. In other words, lo uNkulunkulu akekho limited. Ukusebenza kwamandla akhe akukho ngisho esilinganisweni semthandazo yethu. God can work beyond your prayers. uNkulunkulu unamandla okwenza into engaphezu kokukholwa kwakho. Ngathi uma ukholwa uNkulunkulu ungakakufaki kwi-challenge la khona uthi uNkulunkulu engenza into engaphezu kwale ngacabanga ukuthi engayenza. Ngoba lento ocabanga ukuthi uNkulunkulu angayenza isilinganiso esilingana nawe sokucabanga ukuthi engayenza. Kodwa amandla akhe engenza ngisho lokho ongakaze kufike engqondweni yakho ukuthi angakwazi ukwenza. Unamandla okwenza okukhulu kakhulu Nkosi yami. Kunakho konke sicelayo nani futhi sisi. Nesikuqondayo manaka. Ngifuna nibone niformula. Ngoba iverse mawulifunda ungalijaha. Unamandla okwenza okukhulu kakhulu. Wonke umuntu ucabanga yena uNkulunkulu enza. Yabo? Khona yabona abantu abaningi mabecabanga le verse babona uNkulunkulu esebenza nje lapha bembuka. Kodwa ngithole yazi. Most yabantu babuka uNkulunkulu lapha. Hey inkosi iyaphusha hayi. Baphusha Jehova. Bayibona bona beyi-audience bangama spectator bemlapha ngaphandle. Bemi ngaphandle lapha bebukela uNkulunkulu esebenza. Zwana ukuthi iverse maliqhubeka lithini. Yes.
lithi iBhayibheli ngokwamandla bambani ke anjani shothi le yanto lapha phezulu ngicela nibafuna ningibambela kahle bangifuna sithandaze le yanto lapha phezulu ethi kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikuqondayo uNkulunkulu lo mayisenza lezi zinto ezinkulu kakhulu engaphezulu kokuqonda kwakho engaphezulu kokucela kwakho akeze ukuzenza outside of you lento uzothi ebhizi enza izinto ezisuper natural extraordinary lithi iBhayibheli iformula azobe isebenzisa ipattern yakhona lithi iBhayibheli ukwenza ngokwamandla akhe asebenza kuwe. It means uNkulunkulu uzobe sebenza kuwe asebenza nawe ukudemonstrate amandla akhe amakhulu kakhulu. Yabona kube kuya ngami ngabe ngibeka izandla nonke ngingathandazeli into eyiningi ngithandazela uNkulunkulu avula amehlo kube understand le part ye scripture. Yabona kulelizwi muku wafika kulo. Yabona manje ngiyashumayela ngiyakufundisa lona ngithi muku wafika la wakha khona nothing is impossible. I'm telling you nothing is impossible. English version quickly. Touch up. Now to him, somebody say now to him. Who is able to do exceedingly. Somebody saying exceedingly. Message Bible abundantly. Somebody say abundantly. Message Bible above. Not above some, above all that we ask or think. Lamandla bazalwane likhuluma ngawo la amandla angalinganiswa nikhona nibathandaka amandla angalinganiswa lithi iBhayibheli kuyena onamandla to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Message iBhayibheli how according to the power that works in us. Iformula ibambe lamandla wesukusebenza ungekho lamandla wasebenza uNkulunkulu engaphesheya wena ungaphesheya lento izobe iqhamuka nakuwe inkosi izosebenza ngawe isi demonstrate amandla akazabonakale God using you. Instrument yamandla lalelani ngiyathandaza manje usana umnyakazi instrument yamandla wini uNkulunkulu esafuna ukuveza amandla kangalinganiswe uNkulunkulu uchuzile ukuthi masefuna the vessel of power athathe wena. Yes, amandla wakhe awalinganiseki amandla akhe angaphezulu lokho sikucabangayo kodwa uNkulunkulu ngendlela amthanda ngalo ibandla uthe masefuna ukuyenza lento wathi lalela ingelosi wathi mana ngelosi wayidala enamehlo ngaphambi nasemuva wathi manini bafowethu wathi lalela idala zo24 wathi manini bafowethu wathi kufuna imandla engizothulula amandla kulo bese mfana lokho isefu umhlaba using the church wisija samandla lamandla awalingana umprofeti lamandla awalingana wengelosi lamandla awalingana kodwa ngithulelele kuyashumayela obengenyawo wenzeka. Listen, musu uyihlukanisa lalamandla. Next week sobe sibuka ama different dimensions lamandla akwazi ungena khona ngoba khona la siwakhiphe khona kanti ayangena khona. Uzobona amandla uNkulunkulu awathuma konke ama aspect empilo yakho futhi umweke wawamukela angena kulo area your life will change.
Angikhuluma kulesitila elikhulu libandla. Ngithi impumelelo yomuntu iwu10% effort. 90% divine. So bona lamandla siwakhipha ngescripture engena even in your financial life. Once this power design ngale ndlela yokuthi impilo yakhe ishintshe yonke. Why? At times, sometimes, thina sonke siyomisa ngoba amandla ayehlale apha babe u100 kodwa abahambanga bonke ukuthi kodwa bonke babe kuma khona babesebenza kuona. Ngizokubonisa wona esebenza ngabantu kwi-administration. Ngikubonise wona eshintsha abantu aba-ordinary. Ngikubonise wona ekwazi uku-attracta ngisho ukudla from far ekwabuyisa eduze. Ngikubonise wona eshintsha isimo. Ngikubonise wona econtributor kwi-growth yebandla. Ngikubonise wona nithulelele ngisho manje. Ngikubonise wona esebenza kwi-unity of the church. Ngoba into esenza hlukane kanje ukuthi asiconnectiwe amandla. So everything is personal. Everything is personal. Now to him who is able to do exceedingly abundantly. We're about to pray now. Above all that we ask or think, according to the power. According to the power that works in us. According to the power that works in us. Eksene branchini bengitshela abazalwane ngithi ngethuswe yini. Ngithi ngethuswe. Uyabona uNkulunkulu endlela isystem yethu efanele sisebenze ngayo. Abantu abanqeni ukusaba izinto ezithunywe uSathane. Bebe benqobe yena kodwa uSathane. Ngoba njengoba usindisiwe nje unqoba uSathane. Manje awukwazi ukusaba into ayithumile. Umaster wazo umhlulile. Webona nje. So bengikhuluma bengikhotha something to umuntu akanqeni asaba isikhova. Kodwa ebehlula uSathane umnikazi wazo. Awukwazi ukusaba umthakathi ubuhlula umaster wakhe. Haleluya. Konke ngekho right sir. Mawangena umthatha uNkulunkulu wami. Lale njengoba usindisiwe waphunyuka kuSathane wamehlula. Manje ucabanga ukuthi ungena i70 yomuntu omnqobile, musu saba yena. Ngoba iweight yepower la uphunyuke khona uJesu wakukhipha. Lo muntu akukhiphe kuyo dangerous kabi unalowo osephambi kwakho manje. Uyingozi ngalendlela ukuthi uphunyuke uSathane mawuqhamuka uyabhawa. Then yini esingenza ukuthi umthakathi mayi maphambi kwakho ubhawe wena. This is the divine power. Amandla lawo ufanele uwa-understand ala kuwo. Enye into efanele siyithandazele ukuthi singacabanga ukuthi lamandla wabantu abathile. Ufanele wazala. Lithi iBhayibheli ngokwamandla akhe. Ngithuswa leli verse ukuthi amandla kaNkulunkulu mayisefike kumuntu wawamukela enza ama-impossibilities abe possible. Ayikho into ongakuyenza wena. Ayikho into ongakuyenza. Lalela, ayikho into ongakuyenza. Akuphinde uthi ayikho into ongakuyenza. Othi ngisho ose uyakhola ayikho into ongakuyenza. Ayikho into ongakwazi ukuyenza. Lalela ngiyakutshela ayikho into ongakwazi ukuyenza. Lalela kuwena if anything is possible. You just need to receive this power. Lift up your hands and pray.